phansi bazalwane. Ngokuyithoba okukhulu asibingelele ubaba uMalunga kanye nomama, ngicela sibashayele izandla basasela. MC wethu osiphathele uhlelo, worship team enhle kakhulu. Mungena mono ngayizama ngezandla. Bafowethu laphaya, befundisi abakhona, the elders and the deacons, ma nginibingelele egameni lika Jesu. Our senior pastor Mfundisi Malunga, ibirthday yakhe namhlanje. Ubungekasho happy birthday, ungasho musofika ekhaya. Angilibonge ithuba baba, ithuba liyabongwa. Oyifundisa ukulibonga ithuba olinikezwayo. Andikho ngcono kodwa thema ngihlala inkonzo nabona ukuthi nami mangibe ingxenye yaso. Ngibona abantu kade ngabagcina, abanye ngabagcina besingle basesingle, abanye ngabagcina inwele iphelele seziyashoda, but ngesibiza amagama abantu. Esontweni akuvamile ukuthi wena kuyashaywa nje, mazikulingana ziyakulingana, nami ngeke ngenze lutho. Eseshilo baba ukuthi sazana kudala. Yes, iakhi isonto engalazi ngompostoli eze besisho baba. He was a best friend. Makuthethwa ngendoda eyathi sengikholwa, yangifundisa ukukholwa. Sengikholwa kodwa yangifundisa ukukholwa. Sengikholwa yani ngifundisa ukukholwa. Praise the Lord. Amen. So ngisamkholwa kuNkulunkulu namanje. Ngingokwamfolozi seshilo baba, ishadile nkosikazi, sinengane eziwu4 for now. We are blessed with 4 kids for now. Benzela mosohlangana nami. So ibona ngathi seziningana, ungangibuza ubambe la for now. Baba Malunga angisho ukuthi ngihamba ngedwa. Bengaplanile ukuhamba ngedwa. Kodwa kuyafumaniseka uba mangiphuma la ngiya drive straight to Eastern Cape. Lapho ekhaya ubaba bezalwa nomfowabo, bese ngishike nomfowabo. Yesterday ngathola i-call ethi useshonile, manje kufanele ngiphuthume ekhaya. Ngathi kodwa haya nengilinde ngisazoshumayela. Yes. Ngenzela nasosizwe ivesi mfoka Ntshebe ligejekile ukuthi bese ubese usizile. Bosoze uthi akuseyena lo mfundo sengimaziyo, ube nento ethi hayi ushonelwe. Ube nento okubambelela uthi woyishaya ivesi bayenze kanjani, ube sosithi kwabanye wena hayi ushonelwe. Praise the Lord. Amen. So siyabonga kakhulu ithuba bazalwane. Ungibongele Baba Malunga naku senior pastor Mfundisi Malunga xa bekufika kuwena ukuthi mangizoba ile mvuselelo
avume naye. Praise the Lord. Ngiyafisa kafushane uma sizothandaza. Sithandaze ngencwadi yeJudges chapter 11 verse number 2. Abahuleli chapter 11, we are reading from verse number 2. Ngilento ke ngingafisa ukuyiqala indaba yokucula. Ngingafisa ukucula ngihlabelela mase kwehle umoya. Ngoba mase kwehle umoya kezwakala ophimbayo nongaphili. Eyesibili engingafuna uyiqala icwecwa. Ngoba ngingayigila manje ngathi ngiyayishaya, ngiyayithanda wena mase beyishaya abanikazi bayo. Kodwa ngibona uma ngayiqala le ngingayishaya ithende. Praise the Lord. Ngicela uzongifundela kahle, angifundele ozongifundela kahle, afunde kube umuntu osi-understandayo isiZulu, kube umuntu osi-understandayo isiZulu, ayibone ikhoma ukuthi ayifani ne-full stop. So angafani sikhoma ne-full stop. NgesiXhosa sithi isiphumlisi. Cela umuntu ozongifundela kube umuntu osi-understandayo isiZulu, kube umuntu ojwayele ukufundela umfundisi, angafundeli kimi ukufunda. Akufanele sibambane inkunzi esontweni. Kube umuntu okwafunda esontweni wafundela umfundisi, angaqali ngami please. Ngiyayicelela. Nalapho mayifunda umfundisi athi amen. Ukhona ngicela ukufunda kuverse 2. Yes. UmkaGiliyadi wamzalela amadodana. Esekhulile amadodana omkakhe amxosha uJeftha. Athi kuye, awuyikulidla ifa endlini kababa, ngokuba uyindodana yomunye owesifazane. uJeftha wabalekela abafowabo, wahlala ezweni laseThobi. Wabuthana kuJeftha amayiyane aphuma naye. Kwathi emva kwesikhashane abantwana bakwa-Amoni balwa no-Israyeli. Bathi abantwana bakwa-Amoni belwa no-Israyeli, amalunga akwaGiliyadi amlanda uJeftha ezweni laseThobi. Athi kuJeftha, woza ube ngumholi wethu, silwe nabantwana bakwa-Amoni. Underline that, woza ube ngumholi wethu, silwe nabantwana baka-Amnoni. Ya uJeftha wathi kumalunga akwaGiliyadi, aningizondanga yini? Aningizondanga yini? Nangixosha endlini kababa na? Nizelani kimi manje? Why now you come to me? Nisekuhluphekeni na? Nisa ngoba senihluphekile. Ya amalunga akwaGiliyadi athi kuJeftha, sibuyela kuwe manje. Ngalokhu baba uhambe nathi, ulwe nabantwana bakwa-Amoni, ube yinhloko phezu kwabo bonke abakhe kwaGiliyadi. Wayesethi uJeftha kumalunga akwaGiliyadi, uma ningibuyisa ukulwa kubantwana bakwa-Amoni, uJehova ubanikele phambi kwami, ngiyakuba yinhloko yenu. Amalunga akwaGiliyadi athi kuJeftha, uJehova makube ngufakazi wethu, impela siyakwenza njengezwi lakho. uJeftha wayesehamba namalunga akwaGiliyadi, abantu bamenza inhloko nomholi phezu kwabo. Abantu bamenza inhloko nomholi phezu kwabo. Izwi lakho Baba yilo lodwa elingawaqambi amanga.
yilo lodwa elingabuyeli emuva lilambatha. Uthe wena libukhali hlangothi zombili, liyahlaba lehlukanise umongo namathambo. Jehova lifakazele, khuluma ngalo ngoJesu Kristu ophilayo. Bandla lithi amen. Amen. Kanilivumele ebusuku sebenzise isihlokwana esithi the Lord is opening. Khawuthi koseduze kwakho Jehova vula. Khawuthi koseduze kwakho Jehova vula. La esifunda khona sifunda ngendoda ekuthiwa nguGiliyadi. Siphinde sifunde ngendoda ekuthiwa uJefta, elimbeka eBhayibheli ekuthi he was the son of this strong man Gilead. Praise the Lord. Amen. Jefta was the firstborn of his father, kodwa wayengazalwa emshadweni. Ngoba lithi iBhayibheli umkaGiliyadi wabe semzalela amanye amadodana angabizwa ngamagama awo. But lithi iBhayibheli sebekhulile labafana. Kwenzeka ngelinye ilanga bakhumbuza uJefta ukuthi ungubani. I used to say ayikho into painful ngoba ungikhumbuze ngamaphutha abazali bami. It is better when you remind me ngamaphutha enziwe yimi. But uma usungikhumbuza amaphutha engikuwona kodwa kungawona amaphutha enziwe yimi, futhi kungawona amaphutha engingakwazi, ukungcono ukungikhumbuza ngokuthi angifundanga. Mhlawumbe nganomsindo ngivuke ekseni ngihambe ngiye esikolweni. Kunzima umusunginansika ngento engeke ngikwazi ukuyitshintsha, futhi nami engingangenanga kuyo ngecarelessness yami. Now sibona labafana bebekhumbuza uJefta. Ikhetha labafana babuyele kuJefta bamlandele ihistory yakhe. uJefta njengoba wayekhula nabo, he was unique. One, wayengumfana othi mayesenza into ayenzisisise. If uJefta unikwe umsebenzi makawenza, waye make sure kuba uya excella ekwenzeni lo msebenzi. Then leyo nto yathimba inhliziyo kayise, because every time you are doing good, your father is either spiritual father or biological father, uyayithimba inhliziyo yakhe. Akekho umzali ongakwazi ukumnothisa umntwana owenza kahle. Bathi ngabembheka abafowabo, bathi kungenzeka lo asibangela inkinga la, abonakale ebekwa as the head. Ake simkhumbuze kungekenzeki lokho kungenzeka. Baqonda kuye bathi wena Jefta ngeke ulidle ifa lika baba.
In fact, bathi befika kuwe, we can't share with you ifa lika baba. Uyathanda awuthandi Jephthah, ngeke ube nasabelo kwifa lika baba. The reason ungumntwana womnyumfasi. You are not really our brother, you are a half brother to us. Jephthah, noma ungenza ngephi indlela, alikho ifa ongalihle endlini kababa. Angathi Jephthah wathi kulungile noba kunjalo, yangamhlupha lo, bathi thu ngeke sihlale nawe endlini kababa. Angathi ngiyambona uJephthah ethi bekusengcono nithi ngeke ngidlifa, kodwa nawo nikikhiphela ngaphandle nithi ngeke sibe sahlala nawe, ngeke sibe sahlala phansi kwerufa yodwa nawe. The reason ungumntwana womnyumfasi. Angifuni kumlanda kakhulu verse 1, because verse 1 uthi mayibeka, you are a son of a prostitute. That is verse number 1. Uthi wena uzalwa ngoyisifebe, so ngeke sikwazi ke ngoku ukushela ifa nawe. Wangathi uJephthah sebemtshele kanjalo waqhubeka wahlala. Lithi iBhayibheli lapho lithi bamxosha khona. It means they forced, in any version, they forced him. They kicked him out. Nathi into esikhuphela yona asifuni kushela ifa kanye nawe. Ngoba uzalwa ngomunye wesifazane. Hey my God. Ngathi ngiyamona uJephthah athi this I cannot change it. Ngoba it's real. Ngizalwa ngomunye wesifazane. But my problem, ilapha because the time they were chasing this son, the elders of Gilead were there, but they were quiet. Because most of the time, when God is about to open the doors for you, when God is about to lift you up, when God is about to open the door, avela thule. Ubani ngoba uyalazi iqiniso wayengakhuluma vela thule. Kanti uthula nje uthi uNkulunkulu thula. Sasithandaza. The elders were there. Asizona yethu waphakama wathi noma ezalwa ngomnye wesifazane but yimbewu kayifa. Because that's the thing yote sothi mabethe abafana bethi ngeke aphakama athi imali akwenziwa kanje. Ngoba lo ngamkhuphela kahle ngaphandle igazi lenu kodwa lithi iBhayibheli they were quiet. Bathula. Bamkhipha uJephthah. Lithi Jephthah wayohlala to the place called Tob. That land or that place was the place of the people who were confused. All the people who are confused, who don't know what they must do, they were staying there. Bonke abantu abangayazi direction ukuthi now ufike ngishone ngaphi, you will find them in that land. But what I like about this young man, ngexesha umama wakhe emzala wathi mayembheka emqamba igama wathi your name is Jephthah. I don't know what was the secret yale ntombazana, but when I was searching and googling what the meaning of this
word named Jephthah, I discovered ukuthi one lichaza ukuthi the mighty one. Two, it's a Hebrew word that means he will open. He is opening, but means something free. Lisho ukuthi ukuvula. Two lisho ukukhululeka. It means lo wesifazane wathi mayimzala wamzala wabesebeka isibusiso phezu kwakhe. Wathi ngikuzalanga ngendlela right. But what I know about you, the Lord will open for you. Wamzala wabesebeka imali phezu kwakhe. Wathi inkosi izovula mntanami. Laba bahlali naye, but they don't know ukuthi lo muntu kunophawu olubekwe phezu kwakhe. Ngoba lento evalelwe kuthi singahlala sibe ndawonye, but amandla wayo akabonakali ningekabikho nkingeni. Amandla wayo akaveli ningekacinezelwa. Amandla wayo akabonakali wakabikho kone nivalelwe kuyo. Kodwa vumela isimo sindifake koneni, then you will see how powerful. Uyangibona ukuthi ninamandla kangakanani. Kodwa uma ngizoshumayela yabona the spring i-spring siboneka si-ordinary, kodwa uthi ungasipressa usicinezele down, silinde sithi angangazi uba namandla kangakanani. Usibone sijampa sibheka phezulu, the reason besingajampile besingekacinezelwa. Kukhona amandla avalelwe kuthi angabonakali singekabikho koneni. Kukho amandla avalelwe kithi oshala babakhosa. Now, Mastanders, they kicked this young boy. They said, ngeke sidlifa now. Kanti basho umuntu onophawu. Kanti basho umuntu onemali. Ethi wena inkosi anytime izokuvulela. Mastanders. Now, uma bemkhipha uJephthah, come on my brother, bamthatha uJephthah bayombeka ezweni laseThoba. Afika hlale khona uJephthah. He was alone there. But lithi iBhayibheli, now the Lord caused a disaster. The people of Israel, they were always winning in the battle. To lose was not their thing. Ukubuya bethi sehlulekile babengakwazi. Babenqoba impi bengekayilwi. But this time, because God want to do something, wabenza behlulwa. Lithi iBhayibheli balwa behlulwa ngama-Amnoni. Balwa behlulwa ngama-Amnoni. Babuya bahlala umhlangano.
sakhonda saphakama zonke izathathelethu. We need our brother. Sehlulekile sidinga abafowethu. Akuyeni phambili sidinga abafowethu. Akumuveni sidinga abafowethu. Aniphelezele bafowethu. Aniphelezele simla. Aniphelezele simla. Posto fundisi. Ake simlandele. Oza. Sahlangana emhlanganweni. Sathi what is the solution? Uphakamisa lo. Wathi sinomfowethu. Wathi uthini wena? Wathi yelethu. Uthini wena? Yelethu. Wathi uthini? Yelethu. Kodwa masiya kumfowethu. Masiya kumfowethu. Masiya kumfowethu. Masiya kumfowethu. Masiya kumfowethu. Uma befika bakhupha ngamadolo. Hlala phansi Jefta. Bathi mfowethu sisankingeni. Sisankingeni. Uyabuyela ekhaya. Isizwe silwela. Waphakama uJefta. Waphakama uJefta. Wathi imani. There are scars that will be never removed in our faces, but God will hide. There is a difference to remove and to hide. Ubalo is the son of a prostitute. That thing, no one can change it. If this one akazalwa ngumama wabo, akhonja ngambuyisela esibelethweni sakhe, aphinde uzalwa ngunina. Kodwa now God decided to use him njengobenjalo. Yamthanda uJefta akantantazeli. Uthi ake sikhumbuzane bafowethu. Ake sikhumbuze anindixoshanga yini. Ngoba lento beningixoshela yona isekhona. Lento beningizondela yona isekhona. Ayikashintshi ningibuyiselane. I'm still the son of another woman. Ningibuyiselane. Siyathandaza. Ngizokwenzani? Ngoba ngisenguye lo mntwana. Ebenginguye ningibuyiselane. Ngoba I'm still ngisenguye ningibuyiselane. Ningibuyisela siyathandaza ke manje. Ningibuyiselane. Bathi laba fowethu sisenkingeni enkulu. Isizwe sika baba siyinto yokuhlekwa. Siyehluleka. Oza uzosilwela abesuJefta. If kuyenzeka sinqobe kodwani ka. uJefta sabe stage sengokuthi angisafuni uyuzwa ke manje. Ngiyuzwa kakhulu. Ngisilwa impi nginganakanga. Ngiyuzwa kakhulu. Ngisilwa ngingabhekanga reward. Ngiyuzwa kakhulu. Ngithi ngifikela igama lika baba. Kodwa ngakhunjuzwa ukuthi ngisalwa ngomnye umfazi. Kuyokwenzekani ka? Atomye, if sibanqobile, you will be our head. You will lead us. In fact, Jefta, I understand. You will be the king. When I Jefta, uzoba inkosi phezu kwethu naphezu kwendlu kaBawo yonke. Uthumbuzo wami, ingabe uJefta uyekile uzalwa ngaphandle emjatweni? Ithi impendulo, usazalwa ngaphandle. Pho Jehova wenzani? Ngiyavula. Jehova umbuyisela uJehova, ngiyavula ngoba lo wabe kwimali ethi
ngizomvulela. Uma evula ke yena hamba umbuza kuFaro. Uma evula kadinga isaveyas. Uma evula kadinga engineer. Wafika olwandle olubomvu. Wathi now is my time to open the road. Wathi uyawenza njani? Wathi yini besesandleni? Wathi umosa yinduku. Wathi ukhomba ngayo. Lwavuleka ulwandle. Ahamba amaSirayeli. When God is opening, akajongi qualifications. Uma evula, akajongi degree. Uma evula, akajongi mali. Uma evula, akajongi igama. Kodwa uyavula. Jehova, vula. Jehova, vula. Discuss. Siseko. Kodwa Jehova uyavula. Wathi Jehova manisho kanjalo. What the elders saying about this thing? Ngoba bebekhona ngabe ndiqoshwa. Zaphakama elders. Zathi uJehova makasifakazele. uJehova makasingqinele. Ukusukela namhlanje, if you overcome, you will be the head over Israel. I was not there. But I believe there was no order the time they were kicking him out. But there was an order when they were bringing him back. Kolonizwa. Nawe kushelwa phansi order yayingekho. Ngoba bevela ngasemafestile bathi hamba. Lento singayaziyo. But when Jephthah was coming back, I was not there. But believe me, majority were there. Ushers were there. Even their brothers were ushering him. Omunye ngasemuva, omunye ngaphambili. Now they, but the scars are still there. But what God is busy doing, kunezinto uNkulunkulu ngekayishito ukuthi wena wazana before marriage. Kunento ngeke zishito ukuthi wena wake wawa. Ngeke ishito lonto kuba wake wawa. Ngeke ishito leyo nto. Kunezinto ngeke ishito wena sake September kodwa wawe endleleni ngeke ishito lezo nto. But the Lord decided. We can't change that. I don't see what God is doing in your scars. Don't try to hide your scars. Just allow God to do His work. What's up, little Jephthah? What's up, little Jephthah? Now, njengoba uJephthah ebekhishwa njengenja uma esebuya uthi uJephthah mayethi ngomile kubekho ogijimayo avula amanzi. Ngamanye amazwi uthi uJephthah esazonwayo uJephthah kube khona ogijimayo ayomesula uJephthah. Ukushuza kwaJephthah kukhulu onyaka akakwazi uJephthah ukukhangela kanje mapokothweni kungabikho umuntu ogijimayo kenayibuse udinga. Ngamanye amazwi uNkulunkulu mesekuvulela ubuyisa the same people who undermined you to come to recognize you. uJehova mabekuvulela ubuyisa
kayise ephuma ukuthi ngeke udlifa uma esebuya endlini kayise ubuyiswa esekhini akasayicabangela uJeftha ubulambile analizwe ukhona umcabangelayo eyakhiqo seyiphumule uJeftha yanasikhathi sokuthi what I can eat what I will eat but kukhona umcabangelayo ukuthi now masengasesikhathi mina mangenza umngushu uJeftha akasakwazi ukudla kuza kanjani uJeftha akasalazi iqamba lerice baliyimali yini waligcina kudala ukwazi ba itest ikibiza malini kodwa kukhona obona kunesidingo sokuthi ayofuna itest ezenayo because the Lord is opening ngamanye amazwi okwakho uJeftha ukucabanga sekukwabanye abantu abangelayo ukuthi ngalesikhathi usho ukuthi womile mangisondeza amanzi kuyena ukuthi usaloba kodwa kushintsha indlela aphila ngayo khona izinto ezingazushintsha kodwa uNkulunkulu ushintsha indlela esophila ngayo khona isikhazi ezingazusuka uJeftha uma efika athi anidlulisele nomyalezo to set the appointment akasaziye kuyathumela sibosizana uthi nixele labantwana bakaAmnoni ukuthi ake sihlangane ngaphesheya komfula ahlekise kakhulu ngezwi likaBaba ngingekho now I'm back khona umuntu esimlandayo ebesehlehlile sithi impi ngaphandle kwakho ayilutho sithi buya siyakudinga impilo khona bese sithi I cannot join the worship team again bangilimaza kuhlabelela nabo ukhona uthi yena sengiyekile ukuba mahasha ngeke bese asharisha kodwa ngizothi mina buya impi ayiphelele ungekho ukhona bese sithi I will be no longer pay the tithe kodwa ngithi mina buya impi ayiphelele maybe you have a valid reason not paying the tithe but kodwa ngithi mina impi ayiphelele buya sizolwa nama-Amnoni idlula Jehova yahlekiswa buya sizolwa nama-Amnoni buya ndiyafuna walimala kodwa buya sizolwa siyadinga
because bathakazela ubufakazi uthi phela bathi kimi ngeke ngidle ifana nangu ubufakazi wezwa kodwa ngithi mina impi iyakudinga impi iyakudinga this army ayiphelele ungekho mfowethu noma singasenza ngathi igalelo lakho asiliboni noma singasenza ukuthi kuyidlala ngathi asiyiboni kodwa mase sihleli sodwa siyeza ukhona ongekhoyo emveni wethu noma sathi uyaphimba worship team vele uyaphimba sasiqambe manga ngoba uyaphimba vele kodwa siyakudinga buya uApostle Paul uma ekhuluma noLuka athi ngicela nisheshe ningivakashele abese sithi ubani ungishiyile ubani uhambile athi nobani ngoba that time singamdingi sathi kumgudluza kodwa khani imlande ngoba sesiyamdinga ma impi ayiphelele buya sizolwa nama-Amnon. Siyathandaza khona umuntu engifuthandaza naye namhlanje uthi Jehova kawuvule kodwa kakwazi ukuvulela usenaphusheya khawubuye usondele kuye khawubuye ubuyele kuye ola baba kashandara baba hutolo bobosaya yafuma izikazi ziyabonakala yafuma inkazi sezisha yafuma amanxeba selegasi yafuma abantu basakwazi abantu basakhomba abantu basayibona futhi kodwa ngithi buya sizolwa nama-Amnon. Jephthah ngena confused ngena ngabe na direction ngena ngazazi badovuka lihleli ngena ngazazi bazoyimbathane ngena ngazazi bakizodlani ngena no name endaweni uke wakhonjwana ngami kwabaliswa ngami kodwa namhlanje ngibona uJehova evulela umuntu ongelutho ngibona uJehova mfundisi thandaza nami ngicela sime ngenyawo ulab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 
Jehovah
ngiyabuswa ngabazali bami Jehova. Jehova, mfulele ngengane zakho, mfulele ngomuzi wakho, mfulele mama Jehova, usekhale kakhulu inyembezi, usekhale kakhulu Jehova, mfulele namhlanje, mfulele lo wasisi baba, mfulele lo wasisi, mfulele lo wasisi Jehova, mfulele, naku Jehova mfula wabakhutha, naku Jehova mfula wabakhutha. You find the business kwangathi kuyalunga kwavaleka. Ushala baba khosana baba. Ungathindela ama-interviews kwangathi kuyavula kwavaleka. Uthethiswe ngamalobolo bangathi bayeza baphela endleleni. Ulaba bakhosana babaya. Uthe sosakha kuhluleka indlu yaphela esithubeni. Olaba bakhashaka babaya. You know what is a stumbling block in your life. You know There is someone here. Every time Uma Epupa is dreaming the nice dreams, but my fugue say akakwazi bana ngiqala ngokubalisa akasakhumbuli lutho. But every time Uma Epupa uphupha kahle, uNkulunkulu ambonisa imibono emihle about impilo yakhe. Kodwa mayifuka ekuseni ivele disappear, angalazi noba ngathi mayibalisa aliqale kaphi. Kodwa ifuthi lento ke iqala kuwona amaphupha
spiritual before izovela ka physical. Any battle esiqobayo siqobe emoyeni before sizoyiqoba enyameni. Ungasali. Now the Lord is opening for you. Come forward. Shalababako salababahaya. Urababako shotolo bobosaya. Oh mama ko salabaya. Ulababako shalababaya. Agatemi no umkhonza. Okunganekwa. As a sign of surrender, othi inkosi nginikela kuwe konke kwamfula. I try to defend myself. Ehluleka. Now it's your time to open for me. I don't care how many times you try, but believe me, ubeseyamkhola uNkulunkulu. From today, ubunzima ububuzwa ngeke ubesabuzwa, because God will fight your battles. Ulama baba uthi memezela wentshebe athi wozani kimi nina nibulalekayo, wozani kimi nina nisindwayo, wozani kimi nina nifayo, abese bekisethembiso athi ngizoninika abese sithi eyami ijokhwe ayinzima. Now His peace. As I'm praying, believe God is doing something in your life. Jehovah owavululwandlo lubomvu, Jehovah owavule nabantwana bakwa-Israyeli, Jehovah vula, Jehovah vula. Ngicela befundisi bese ngaphambili. Jehovah vula, Jehovah vula. Uke wavula uNkulunkulu uthi namadinye inqango zikhiwe. Wavula ungeke mvuleli yini lona Jehovah. Uke wavula uvulela uPaul noSilas besentolongweni. Kavule Jehovah. Jehovah vulayo vula. Jehovah vulayo vula. Ulababakashatana babaya. Na Jehovah evula. Jehovah vula. Jehovah vula. Jehovah vula. Vula Jehovah. Vula Jehovah. Vula Jehovah. Awutikizikhiyo uzuvule wena. Ulababakashalabaya. Awutikizikhiya uzuvule wena. Unamandla okuvula lapho kungavuli umuntu. Unamandla okuvula ingcango ezingeke sezavuleka. Jehovah vula nabo bantwana bakho. Jehovah vula, Jehovah vula. Jehovah vula, Jehovah vula. Jehovah vula, Jehovah vula. Kholwa uJehova uyavula. Kholwa uJehova uyavula. Kholwa uJehova uyavula. Kholwa uJehova uyavula. Ushala baba kusathala baba haya. Una baba kunduru bubusaya. Una baba kashathala baba saya. Una baba kathala baba haya. Uyeyeyelelelele saya. Khona izinto zivulaye akhe namhlanje. Khona into zivulaye
namhlanje. Khona into osivulayo yathi namhlanje. Jehova vula. Say something to him, say something to God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. uJeftha akalindanga afike esihlalweni. Listen to me carefully. uJeftha akalindanga ayibone sehlele esihlalweni. Uthe kungaphuma izwi elithi uma siwehlula ama-Amnoni, you will lead us.